Sikubingelele mbukeli weNtseso ye-TV1 nawe mlandeli wenhlelo nje zonke ze-TV yakho emaphambili Intseso ye-TV1. Mbukeli ekhaya ke ungakhohlwa ukuthi ke le TV mesesihleli kanje sine guest engaveli sisuke siza nodaba ke olisindayo noma ke nodaba ke olithanda ukuthi ke lidinge ulwazi noma lidinge umbono wakho njengombukeli nosizo lakho umbukeli. Namhlanje sisendaweni esingeke siyidalule sino Anonymous naye futhi esingeke silisho igama lakhe ngesimo sokuthi ke unesikhathi esithize akufanele kwazi ukuthi le message ifike kulomuntu ayithumela kuye. Kodwa ke before sifike lapho uzosichaza ukuthi kwenzakalani esahlala emakhaya kwenzakalani esela eThekwini. Mbukeli weNtseso TV1 Anonymous lo enginaye njengamanje ngizomnikeza ithuba lokuthi ebingelele umbukeli lapha ekhaya. Mfowethu kwaphila baba. Kuyaphila Nkosi sami sengazakwena. Singakunika nje ithuba lokuthi ubingelele umbukeli ekhaya. Ngibingelele emakhaya phinde ngibingelela iTV engithe ngicela usizo yase ishesha iphuthuma. Lokho ngiyabonga kakhulu isikhathi sayo. Okay mfowethu into esenze sasheshe sasukumela phezulu safika la ukuthi udaba lakho indlela eliyilona line deadline ekufanele uyikhave noma kunesikhathi kumele lolu daba sheshe silikhiphe ukuze lifinyelele la fanele libefinyelele khona ngesikhathi. Mfowethu ubuhlala emakhaya ngesisho ubuhlala kuphi, kodwa ngizobuza emva kokuthi noma before kwenze isigameko ubuhlala nobani ekhaya niphila kanjani? Ekhaya mesihlala noma nobaba. Yeah. Ubaba eme security angisho kanjalo. Yes. So ngalusuku isigameko engiseyingane kodwa ingqondo yazi nje ngithe mengibuyisa kahle ngathola istory ukuthi no hayi ikhona into eyahamba ngesandla sesinxele. Okay, singokufiki odabeni lakho ukuthi kwenzakalani. Shuthi ubaba wayesebenza esecurity, wayegada esikoleni angithi. Yebo njalo. Okay, megada esikoleni eyisecurity. Wayenomcebo omngakanani? Yini ubaba wakho ayenayo nje endaweni ayidume ngayo? Hayi ubaba yabona imikhulu yenkomo. Hayi mekushwahle ukuthi hayi lamndeni lo uyabusa. Yabona imfuyo hayi mina imfuyo. So ubaba wakho wayeneyinkomo. Wayeneyinkomo nezimbuzi. Okay, imali nanime kanjani ekhaya? Ngiqamba amanga. Nisiphila nje njengoba bonke abantu odani. Imekubonakala futhi ukuthi ubaba uholile. Noma engaholile mekucaca. Okay, so ubaba wakho njengoba esebenza as a security. Isikhathi esiningi wayeba khona nini? Emini noma ebusuku? Yabona meshiyana sesikhathi yabo because bebeshintshana nomunye ubaba wasesigodini. Okay, so babili abantu abasebenza esikoleni. Yebo bababili impela. Okay. Uma wakho ubudlelwane bakho noma wakho bakunjani? Ngeke ngisho ukuthi amama emeyixo kakhulu. Meyixo kakhulu amamalwana. Mengipretenda hlahle. Okay, izwa umncane but wawukwazi ukubona inzondo anayo against wena. Akakhula mengishaya mengibhedile emabhedi into encane engishayele engikhiphile eminyango. Kodwa emebhedi enganakhe emigcina ngokhuza ngomlomo. Okay, so unazo ezinye ingane noma unengane eyodwa noma zingaphi? Kubaba iyodwa. Iyodwa ubaba because yona yayincane kunami. Okay. So ngifuna ke manje siyongena bengithi angizama ukuveza isimo sakho sakhula ukuthi sasime kanjani. Awungichazele ngosuku lesigameko kwenzakalani kahle. Ngosuku lesigameko kusho ukuthi ngangilele ngizoya esikoleni usomluko. Emengilala ufunda amabanga lawa phansi ko grade 2 1 lapho. Angisemncane impela zoyikhala angisepasa amncane impela. Ngiyacabanga ngikhumbula kahle kodwa ngathi angifuna ugrade 3. Alright, grade 3. Okay. Emva lapho ke ngangilele. Mengilele ubaba yena ezovuka emsebenzini. Okay. Kwasengena umuntu ke waseke engikubesa ngokucansi. Ima wadlwengulwa umuntu wayengena sakuqhekeza noma kwakuyisigebengu wena ngokwakho cause kunelunye udaba olukhona la. Wena ngokwakho kwakwenzakalani? Wayeqhekeza noma wangena endlini kanjani? Nami lapha ngangilele kodwa lo muntu wayengishaya futhi ngangincingi ukuthi bona wamemeza ngikubulala.
Okay, so wanukubezwa ngocansi uloyo muntu loyo. lowo muntu loyo. Okay. Emva kwesigameko waphelelaphi noma wabanjwa noma akabanjwanga noma wena wafinyelela kanjani kubazali bakho after leso sigameko ngoba wena wawuwedwa ngithi kulonje ukuyona. Yebo kunjalo. Okay, kwenzakalani ke esephumile noma eseqedile kwayekwenza? Kwathi seqedile khona ekwenza ngase ngivuka mina ke sengiyotshela phela umzali uma wami ukuthi la kungena umuntu wangenza 1 no 2 wangilala wangiyukubeza. Uma sathi uma hayi yena umuntu akambonile uthi ubona ubaba Okuyena ophuma endlini le obekuyiyona obulele kuyona. kade ngale kuyona. Okay. So kahle kahle la mbukeli into eyenzakalayo mengithi ngilalele noma ngokulalela kokubhala kwencwadi. Umama wathi wabona ubaba ephuma endlini okuyiyona le owangena khona umuntu thizeni owafike wanokubeza yona insizwa le. So emva kwalokho wenzani uma wakho ngoba phela ubaba akekho esemsebenzini. Emsebenzini. Okay. Kwenzakalani ke emva kwalokho? Sahamba bese wangithatha wami seklinikhi. Seklinikhi kwathatha impela lo muntu udlenguliwe. Okay. Emva lapho ke mise kayovula icala lakhe. Waboshwa ubaba. Uthe miseboshiwe uyazi ukuthi ingane ezincane because umusa ingane ingqondo usho lokho sasusho lokho sasusho lokho. Okay, so igama kahlahle owakho umbona usasebenza enkantolo kusebenza owamama kuyena umuntu omdala. Ya ngasho kanjalo wasesenza umama phambili because kwasethiwa ingane le. Okay, so ngesimo sokuthi emakhaya iTurkey le yoma DNA bani diagnosis nani ayikho yokuthi bekwazi ukuba neshonga impela ukuthi umuntu kahle kahle odlwengulile ulo. Icala laselimudla kanjalo baba wakho waboshelwa ukuthi umama othi wambona. Ya into kanjalo. Okay, waboshwa kubaba. Yaqhubeka kanjani impilo ke after lokho? Uthe seboshiwe ubaba. Umama waqala manje waletha indoda emzini kaBaba. Waqala wadayisa izimbuzi ngibuza hayibo lento uyenza kanjani. Isikhathi sesaqhubeka ngithi manje usuyakwazi ukubona. Singakwazi ukubona nami ukuthi hayibo kanjani wadayisa imfuyo yaBaba ngekhona wenziwa yini lokho. Uhleli nje sixabana ethembiso ukuthi uzongibopha ukuthi mina le khaya ngifuna ukumshaya ngicha ukuthi angifuni ukushaya phela mina nawe silisona ekuthenini uyidayisa kanjani into yaBaba ngikhona ngumfana wakho omdala. Okay, lapha encwadini ubike ukuthi ugcina ususolo ukuthi konke lokho kwenzeka ngalelalanga usamncane kwakuyiqhinga elithize elikhandwe uma wakho nomlisa lo okuyena asehlala naye ngoba uye phela manje usephethe umcebo uyena futhi osenza zonke izinto. Ngize ngezwe uthi futhi uphinde wayolobola ngenkomo zakini elobolela umfana wakhe omdala ukhona wena unayo intombi. Iqiniso noma awungichazele leyo ndawo kwenzalani leyo ndawo? All right. Lento lo mama lo uthe usebenzisa ukuhlakanipha. Ngithe siyakhula. Uqeda yena uzothatha umcebo kaBaba uyolobolela umfana wakhe. Lo mfana wakhe lo Umfana kwamlisa lo noma kaMama. kamlisa lo aphila naye. Yebo, okay. Bothatha imfuyo yaBaba bawolobola. Lo mfana uqala abanalutho nalo baba lo. So ingakho kathi lento phela into phela iyaphela phela manje umcebo kaBaba uyahamba. Ngikhona ngumfana. Okay, so la kahlahle kunokubangwa kwamafa mbukeli ekhaya. Kukhona itulo lakhandwa lukhandelwa ubaba ukuthi asuke esithombeni ukuze kungene lo mlisa lo nalo mama bezame ukudla umcebo noma ifa lamnomzane la. Kusho ukuthi kahle mangiyibheka mina utholile wena ukuthi kahle ubaba akusiyena owenza isenzo lesiya. Lokho ukubone nini ukuthi izinsolo zokuthi lo muntu ohlala nomama manje okwakuyena ababekhanda itulo nomama ukuthi kwenzeke lokhu okwenzakalile. Nanokuthi ngiye ngezwe uthi kwincwadi usune izinsolo zokuthi awuzalwa uloya mama. Awungichazele ngalelo daba ke lolo ukuthi kuze uthola ukuthi kwenzakalani nanokuthi uthola ukuthi awuyena
ulokhunjana wakhona wakuthola kanjani konke lokho? Oh, okwamama ngiqale kumama kuqala before sinabe. Umama uyabazi no abantu emphakathini ukuthi kunabantu ebebekhuna into umuntu uthothi uyidakelwe. Athi hey wena hey akuyena ma wakho uma wakho waba kanje. Yeah. Leyo nto leyo ngingayinaki. Ngisihlaphayo abantu bayayidlalela. Ngithe mase ngiyilandela kahle futhi hayi ngiyathothi ngempela even ngikhula indlela engiphilisa ngayo ayifani neyamzali wami. Yeah. Ngoba umzali wami emengeke angishaye ngize ngiyolala esihlahleni kumama ongizalayo. Kubuhlungu kabi ukulala nezinkukhu esihlahleni. So kahle kahle ukuhlukumeza kwakho kuyayiprove into eshiwa abantu ukuthi awuzalwa lapha ekhaya wena. Kunjalo. And izinkulumo zabantu ngendlela ekwenzeka ngayo izinto ngalalalanga ziyafika futhi kuwena and nawe usuneshono noma uyasola ukuthi ubaba wakho aboshwe into engekho. Ubaba obosho ngiyasola ukuthi impela ubaba ayikwadlalwanga impela. Iminyaka mingaki ubaba eboshiwe? Eyisedonsile. Into ekwenze ukuthi ngoba umbukele ngazibuza ukuthi asikho emakhaya njengamanje siseThekwini. Yini ekwenziwa usuke emakhaya ke noma usukeleni emakhaya weza la eThekwini? Emakhaya ngasho ukuthi kwasokhona uzungu bengenzela lona. Ukuthi bengiqhamuka nje abothi yabo la uhleliwe ngoba ukuqala ngagejwa abafana nje ngenduku impela endleleni besho ungiqeda. Ngaphunya ngabaleka kuthe milichaza udaba lelo wathi ayikhululeka leyo nto izolungiseka. Angeke mina uthi ngicishe ngifa endleleni ngithi ngiyachaza njengomzali ungasukumi ukuthi akiwe enkosini ishiwe kanjalo indaba nje iphele kanjalo. So kahle kahle ubusunakho ukuba nabantu abakusola abafuna ukubulala. Okay, njengoba iminyaka isimngaka ngibonile siseme sibala besibala neproducer yami siya ku 13 years ubaba eboshiwe. Unyaka wokugcina lo ubaba eboshiwe. Yeah. Njengoba ngithe mbukele ekhaya sine deadline ukuthi isistory sifike la sisithumela khona. Mfowethu uthe ufisa ubaba wakho asheshe azi ukuthi kunesimo esikanje esisekhaya. Njengoba wena ubufisa ukubulawa noma kunabantu abafuna ukubulala. Uthi kunabantu naye abazomfica bemlindile lapha ngaphandle. Le video mayifika kubaba wakho lapha ekhona noma usabo esejele. Yini ofisa ukisho kuyena bengenze ukuthi umbukele iqale lithola udaba ukuthi why senza le video nanokuthi why sifuna usheshe iphume. Yini ofuna ukisho kubaba wakho mekuthiwa le video ihamba ifike kuyena ukuthi enzeni noma wena meyiphuma uzokufica kanjani noma nizotholana ndlelani? Oh, okwamanje ngingasho ukuthi ubaba mengifisa isifiso sami sokuqala ukuthi mina ukuxolisa. Yeah. Xolisa kakhulu. Ngangisayingane lapha kwakusahlwile. Ngiphinde futhi ukuthi emephuma engathi engaxhumana ne-TV. Okay. Abuza khona ukuthi bangithola kuphi because ngeke ngikwazi ukusho lokho. Bengasi vele befike futhi bezokwenza njalo. Ngoba phela abantu bayazana kakhulu abantu emhlabeni. Yeah. Mina sosami ukuthi nje ngiyacela ubaba ukuthi emephuma engaye emakhaya. Yabona okuningi ngizodlulisa kwi-TV nje ukuthi uzongitholaphi kanjani nini. Mbukeli wentsese we-TV1 njengoba ulizwe udaba lona uyalibona ukuthi kahle kahle liwumyalezo noma siyathunywa kahle ukuthi ubaba la ekhona uyalazi udaba lakhe elamfaka ejele ngesimusho ngegama kodwa uyasazi istory sakhe. Uyambona futhi umfana mekala ngisho iminyaka. Uyabona cha lo muntu lo engamshiya samncane. Uthi uma uphuma ejele kunabantu abakulindile emakhaya asola ukuthi bangakubulala bebulalela ukuthi uzolanda imfuyo yakho noma uzofuna owakushiya ngemumva. Umfana osekubonile ukuthi ubungozi okusemakhaya ungakanani and uyafisa ukuthi uxhumane naye mawuphuma ejele uze kuye la eThekwini la esekhona ngoba emakhaya akusaphephile. Mnomzane into zakho uzoyishiya la ku-TV. Yonke into azokwazi ubaba ukuthi mayephuma ekwazi ukuxhumana ne-TV. I-TV nayo ke izinkundla zokuxhumana
uzothi mayephuma nje esithinte ekwazi ukuthi simxhumanise nawe nikwazi ukuthi lolu daba lolu lukwazi ukulungiswa. Kodwa mawukuthi lo mama la ekhona ulalele noma uyayibona futhi naye le video, yini ke wena ongafisa ukisho kuyena ke umama lo obuka le video, ngoba ubaba uyaphuma kulonyaka meqala nje next year njoba nje uyosha uDecember, meqala nje next year uyaqala uyaphuma ubaba, noma uzophuma January or February semesibala iminyaka sabona ukuthi into ekanjalo. Ungathini kumama uma ebukela le video le ukuthi ke yini ongayisho noma amazi ongawadlulisela kuyena before sivala le video? Umama mina usizwe sami ukuthi yonke into ayenzile kumina uNkulunkulu uyabona, angeke uhlezi uwina sonke isikhathi. Naye futhi ngiyafisa ukuthi engathi ngaboshwa. Lento ayenze kumina ibhlungu kakhulu yabo, ungenze ngaba umuntu osifazane ofit nengane yangaphandle ukuthi noma uthemba umuntu osifazane empilweni yakho yonke angiphinde Qiniseka kakhulu ke lapho ke Anonymous, icala aliboli ngoba umnini wendaba yize ubufakazi singenabo, kodwa umnini wendaba usalapha ngaphandle ngoba usuneshow ukuthi ubaba akalenzanga icala. So mbukele Ntsesi TV1, sisize usibekele imbono, usinikeze iadvice ukuthi lolu daba singalihandlisha kanjani. Ubaba mefika noma mephuma singayilungisa kanjani indaba yakhe nananga umfana noma nanaye umnumzana. Mawukuthi ke udaba siyakwazi ukuthi sigcine futhi lifika ekutheni kuboshwe ke abanini bayindaba, singathanda futhi mbukeli ukuthi ke usifake isandla sikwazi ukuthi lo daba silihandlishe ngendlela eright. Mbukeli Ntsesi TV1, ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare le video. Until ivideo elandelayo, siyabonga.